Ningizim Afrika sanibonani dumelang khotsebe teng khotsebe le batho bakwethu ukuthula makube nani. This Dr. Oti ngisendaweni yase Fine Town la inkonzo ikhona la ngisiza abantu ngamanzi nangiziwasho la ngisiza abantu ngendlela yomkhuleko la ngisiza abantu ngendlela yesithunywa. Mntaka baba mntwana ethongo ngifuna ngizwe kahle. Ngikhuluma ngesithunywa, ngimele isithunywa, ngimele umoya wenhlambuluko, ngimele umoya wezinto ezinhle. Isithunywa siyagezwa. Isithunywa sigezwa sekwenze njani? Isithunywa sigezwa uma sesinqolile. Isithunywa sigezwa uma sesimnyama. Isithunywa sigezwa uma sesinezinto ezisingathe isithunywa, into zakhona eziphumedla into zobumnyama. For example, uke wahamba waya enyangeni. Umuhambile waya enyangeni, waya enyangeni umosha impilo yomunye umuntu. Isithunywa siyanqola. Kwesinye isikhathi wena wayenza abortion, isithunywa siyanqola. Kwesinye isikhathi wena umuntu ekuthi wahlangana nomuntu wrong. Umuntu wrong simina ingane yomthakathi, simina umfazi womuntu, simina indoda yomuntu, simina indoda yomuntu eyifamily yakho. Isithunywa siyanqola. Uma nje isithunywa sinqola, into zakho zonke ziyanqola. Ungagijima wonke lo mhlaba lo ufuna usizo, but isithunywa sakho sidinga inhlambuluko. La ekhaya isithunywa siyagezwa. La ekhaya isithunywa siyahlambululwa. La ekhaya siyakwenzela insebenzo yesithunywa sihlambulula ithunywa zabantu la ekhaya. Uma sikugeza for isithunywa sakho, sidinga ukuthi uze enkonzweni. Sigeza isithunywa, sigeza umnini omsebenzi. Uma kuyikuthi walala nomuntu othengisa umzimba, isithunywa siyanqola. Uma kuyikuthi walala nomuntu owathengisa umzimba, isithunywa siyanqola. Kunobaba kuyimanje uyakhonza. Ukhonza enkonzweni yakhe, uzama impilo ngendlela yakhe, but akwenzeki. Kungani kungayenzeki? Ingoba isithunywa sakho sanqoliswa ukuthi walala nomuntu obekade ethengisa umzimba. Awungikuthi rekering. Kunabantu ukuthi phezulu kwempilo zabo akunanto ehamba kahle because of isithunywa sakho sinqolile. Isithunywa siyagezwa mntaka baba. Isithunywa siyagezwa. Isithunywa siyagezwa, akudlalwa. Uma ngikugezela isithunywa la ekhaya la enkonzweni, uphatha indwangu emhlophe eyi1 meter, uphathe umnikelo ongange 1100 rands. I repeat. Uma sikugezela isithunywa, uphatha umnikelo ongange 1000 rand, 1100 rands. Uphathe indwangu eyi1 meter. Leyo ndwangu eyi1 meter emhlophe. Uyafika la ekhaya, sizogezela isithunywa. Kunomuntu ekuthi akathola umsebenzi ngenxa yezinto ebekade ezenza phezulu kwempilo yakhe esaphila kusaseyena. Kunomuntu ekuthi waxabanisa umndeni wakho waxabana, umndeni wakho aphenduka into ongayazi ngenxa yakho. Isithunywa siyanqola. Uma kunjalo mntaka baba, woza uzogeza isithunywa sakho. Woza uzohlambulula isithunywa sakho. Isithunywa siyagezwa, isithunywa siyahlambululwa, isithunywa siyalungiswa, isithunywa sibekwa kahle. Kunabantu ukuthi pheke kwempilo zabo kudalamba imingcwabo. Imingcwabo hamba umngcwabo. Uhambe umngcwabo kaningi phezulu kwempilo yakho. Wile mafunga imiliyoni. Muhambile emngcwabeni kaningi. Isithunywa sakho asigezeli. Siyangcola isithunywa futhi sidube nokuduba singale. Ungazi nokuthi kwenze njani ngaso. Kunabantu ukuthi phezulu kwempilo yakho kuyimanje, you don't even know ukuthi wenzakala ini ngawe. Isithunywa sakho, woza uzogeza isithunywa. Unamathenda ukumele uwathole. But akwenzeki. Awuze la sizogeza isithunywa sakho. Impilo yakho izoshintsha. This is Dr. Oti. Ngisendaweni yase Fine Town. I'm in Fine Town.
Shiloh Revival Apostolic Church. Shiloh Revival Apostolic Church. Number 111 Newstands, ngasema ground inakudala se Fine Town. That's where I am. Shiloh Revival Apostolic Church. Uzala kule ndawo. Sigeza isithunywa. Sivula into zakho. Siyakuphakamisa. Siyakhanyisela. Every Sunday abantu abazogeza isithunywa. It is only 1,100 rands uphatha nendwangu emhlophe. This Dr. Uti bakwethu ngiyabonga uma ungizwa ngikhuluma nawe ngoba yonke lento le ngiyayambulelwa. Siyabonga.